Manyusi umkhaya wami lana. Yazi kumnandi uku-interview umuntu wangakithi madoda. Suka mfethu. Nali ithuba namhlanje ubiziwe activation ye-Mother of All ukuthi ke insizwa njengoba siyakwazi igalelo lakho ususebenze kakhulu basebethi cha sondela mfethu. Ake ngiqale ngibingele wonke umuntu sithini Mother of All Maskandi mkhaya uyaphila. Yebo umanyuswa lo ukwangcobo khona kamaphumulo ePamshela ngiyabonga kakhulu ukuthi bekunikezwe lona ngicabanga ukuthi activation kusuke kuzobhekwa nathi thina ama upcoming khona sizothola ithuba emcimbini omkhulu angazi ngikwenze konke kuleli bona abaphathi ngiyacela kakhulu nabanye ababonayo nakubahleli bomcimbi awuqashi mina uqashi ePamshela suka madoda mfethu kunanto engiyibonayo kuwena kunomcimbi engasawukhumbuli kahle kodwa engangakubona impela ngasho ukuthi awuyaphakama ingane yakwethu yaphakama yangakithi nayo into engifisa ukuyazi kuwe njengoba benominathiwe abaculi abazoba kwi-competition mhlawumbe nawe unalo lelo themba ukuthi ngelinye ilanga kuzokwenzeka kunjalo mfowethu ngoba siphusha nje sonke siphushela ukuya phambili ngesinenhloso ezahlukahlukene mina ngifuna ukuya phambili uyazi music is a business egcineni nathi siyafisa ukuthi sibe ngcono nje abaculi abaphambili ngiyafisa ngilanga nami ukuthi ngilwini iquantum asazi noma kwenze kodwa kwamanje abantu abavotela ugadla ugadla ethatha iquantum ngiyacela ngiyabonga kani yakwethu ngiyabonga into engiyithandayo ukuthi hayi uzoluwina mfethu yonke into inesikhathi angithi siyabonga kunjalo impela kunesikhathi sakho konke ngesikjahe konke akuvela kanye ka ngiyabonga kakhulu nkabe yami thank you